Atshwa ngawo ke kanti izobhibha lento la gcatshwe khona njengoba njengamanje izibazi nje ezinkulu ngathi wayisikwa exetshulwa nje isikhumba indlela ebukeka iyiyo lento le kodwa uthi wayigcatshwe nje kuncane kwase kubhibha ke ukuthi iphihle ke kuba nje hey manje uthi yamhlupha lento mfowethu Mkhwanazi usisi ngoba nabayile emakhaya eSouth Africa yonke nje udaba likasisi sikhulumela ngonyokudlule naso phela unyaka ngase ngasho ukuthi sesiyavala sizobona kodwa amaqala unyaka ekakhulukazi nje ngobe before singadabeni likasisi izwe alisekho lihle sekunabantu abathatha izinto zabo zobumnyama esingazi ukuthi uma ngoba phela umuntu unosuku lokuthi ahambe emhlabeni noma esehamba mhlawumbe lezi zinto zenze njani udaba likasisi uthi MSBK sixana ukuthi ke wagcatshwa inyanga ibagcaba njengomndeni izokhuphe ikhiphe ekhaya bagcabele endaweni eminyama kodwa ithi yabaqinisa abafana bakhona abanqaba yena usisi lento engathi yafakwa kuyena inyanga esizotshinga lento yayo emva kwalokho kuhamba isikhathi ke siyadlula emhlabeni inyanga usisi nje manje lento iyabhibha ushisa umzimba wonke akazwani nogesi ngoNkulunkulu nje emuhle uthi naye akazi ukuthi njengoba sinaye la kwenzeka kanjani ukuthi angakuthi ushisa ngoba nanku ugesi ukhona akazi yelanga yena enyangeni inyanga yayifika izoqinisa ekhaya abazali bephoqa ingane ukuthi azigcatshwe ngoba phela balande umuntu ukuthi ke abantu abagade ngabantu abazoqinisa amakhaya ukuthi ngabe ngempela abantu aba-right yini ngoba izwe alisekho lihle noma inyanga mthakathi hey bakithi hayi kwaze kwanzima dadewethu sawubona yebo njani awuthi ngibheke nje ukuthi mhlambe sikuthola phi la uyaphila kodwa ngane kwethu siyaphila nakho ungathola lapha sisona awubone ke ya sibingelele sisi sikwamukele emsakazweni ukhoza FM yebo ngiyaphila sikhona nathi igama lakho uthi awuna inkingi ukuthi silisho uthandeka wakanzama khaya kusenandi yebo kusenandi silandise udaba lwakho ngane wethu kwakwenze njani uze ubhekana nalesimo shothi kusuka nje nokuhlala okay sahamba sibancane sayiswa endaweni esewuthalo sihambiswa usisi shothi sewashona ke naye ngoba ngihluphele into esekashona ngiyaxolisa dadewethu ngicela ubuye ngapha ntombi ngoba ngiyabona lapho uthi ngathi sinenkingana ekhona iyakhona sokwazi ukuthi sikuthole kahle yebo shothi sahamba siyogcaba ewuthalo safika sagcaba iyakhona ewuthalo inyanga noma yebo yasewuthalo sho sahamba sasamba ngemoto straight safika sagcaba ehamba usigeza emfuleni yasuka lapho yasisisa endlini yayimnyama inamawindi yayinamawindi kodwa ayifakwe ama-curtain lawa angabonakali ngaphandle lawa angabonakali kakubaswa iprama stove umesi ubekwe kwiprama stove waseke wasigcaba kwesigcaba ngoba kusoyigcatshwa kasho ukuthi into umzimba wami shuthi awuzwani nokugcatshwa kase kabhibha ke kasala lokushisa lokhu kade sicaba ngakho ngaphakathi shuthi insizwa yefaka yayinezilwane ngoba ugesi udonsile lento le mako khanya ugesi makhanya ugesi nje ngihlala endaweni enogesi awuchaze lokushisa kanjani kuyashisa kushuthi mengibeka ithawula liphuma lilokhuzana isteam suke sishisa lona ithawula lihamba nesteam kuphuma isteam kushunga kushunga angikwazi ukuhlala endaweni enogesi ngihlala endaweni eminyama ngiba se-TV kuphela njengoba ugcatshela endlini eminyama vele lento iyangihlupha ngikwazi ukulala ibuye ibe namathumba iphuma amathumba ibe buhlungu khona la khona kuyona inhlungu zibuhlungu mana ke njoba inyanga ishone nini njengoba dayisa emhlabeni yashona ngolokhuzo ngo-2013 lapho ngaphambi ukuthi mhlawumbe edlule emhlabeni naye bikelana ukuthi khona inkinga ekhona nanokuthi nakho kuyabhibha kunje sathi siyahamba siyoyibheka sakathiwa siyashona mase niyobika manje ukuthi nakho kunjena kwathiwa ayisekho sasingachaza ukuthi zizeleni sasasho nje ukuthi sisacela makho ngokwesicaba bathiwa akasekho emhlabeni yonke leminyaka lento iyaqhubeka ayiphelile kuze kube namhlanje iyaqhubeka nje ngezwe inhlungwane futhi nothi ibe ngcono iya ngokuyidla ndlobala
ngaze ngathi hayi sengizobulawa yiyona ngwase ngihambile inyanga eningi zithini mawufika kuzo inyanga zafike zasho ukuthi ineyilwane lento abakwazi ukuyikhipha abakwazi ukuyikhipha ngize ngana ebhedlela bathi bucayi bakwazi ukungihlinza oh ngeke manje uhlinzeke enhlobo bathi ngeke bakwazi yo manje angilali ebusuku so uma usucishile ugesi kodwa uzama ukulala yini enzekala iyashisa phela ngithi fanele ngiphathe ingubo oh manje fanele ngize ngiphathe ishide ukuze ngithole ubuthongo ha ngoba ingubo iyashisa ingubo iyashisa ukushisa ukuthi ngathi kuyabila kuhlungu ngathi kuyabila mana ke mawukhumbula ubuhlungu wawubuzwa ngekade ugcatshwa nganomese oshisayo ukhathanzela ukushisa kokubamba manje kule nto le kuyafana afana yaqala yathula phela ilokhu ikhula ngingayinaki la sengiyinaka khona ngiyinaka ngokuthi sibuhlungu iyashisa ukushisa okufana nalo yamese owugcatshwa ngayo shuthi kakusahlile yakhula kayiveza ukushisa lokho yo hayi khona ya mhlambe sicela abalali bethu baphawule lapha ke ku WhatsApp yazi yayinzuka ke le ndaba inkinga ngempela mfowethu Mkhonazi ngobe udadewethu uyayichaza ibhlungu lento mfowethu usisi ibhlungu lento emehlakalele nabhekene nayo kodwa ke manje ngiyambuza nami ukuthi sisi ke ngoba ke usumdala usaqhubeka mhlawumbe makufika abalali bendaba ke befuna ukugcaba uthi no akasafuna ukugcaba yena kodwa ke manje ke naye uphinde futhi ngathi nje mhlawumbe kwaba khona nje ukunganaki ngoba mabeqhubeka bezogcatshwa ekhaya saqhubeka bayagcatshwa ekhaya ngoba ngazothi la ehlala khona engathi hayi abakhunkulu bamngenhla but ingane yakhe encane uyihambisile ayogcaba engathi naye sifisa ukuqalwa ile nkinga leyo sisabhekene nayo naye umntana wakho omncane ngiyambuza ukuthi womnikela nomntwana agcabe uma wena usukusaba ukugcaba kodwa manje waphinde wayiyekela ingane so ke shuthi nawe uyasho ukuthi ukuphoqa komndeni phela makuthiwa liyaqiniswa ekhaya ngoba la behleli khona engathi nje hayi impela hayi kodwa emndenini besibona isimo ukuthi saba namphumela naphambilini bathi bayavika ngaphambi kwehora lapha nje lesithupha kusihlwa sicela kuma VN ngaphambi lapha kuba Butembe ngalolu daba lesikhuluma ngalo luka dadewethu owagcatshwa inyanga ke ngommese oshisayo nensizi yakhona kwabhibha ke kwapipa kwathi phihli sikhuluma nje kuma nje inyanga le isiyashona kanti ke usisi useleke nalezi ibazi ezesabekayo athi ke zivele zishise zivuthe zithi bhe uma ngabe ke kukhanya ugesi ngisho beka ithawula elimanzi ithawula livele lize lishunqe ngendlela lento eshisa ngayo mangabe ke isuke isimsukile sizokhuluma ke noBaba Butembe la ozokachaza ukuthi ngabe ke ezintweni njengalezi ke kumiswa kanjani kodwa ke sizophawula kwabalali bethu uqala ngaphambi kuBaba Butembe Sombene efonini ihlungu manje usisi mantente yamvelela inkinga kakhulu ukuthi sendaweni ebucayi esifubeni yazi ngokwesicelo sami ngiyacela nje inyanga ezilalele engaba nosizo nje ngiyacela manje ukuthi zimsize nje usisi nje asizakale kuloko buhlungu abhekene nabo ngoba uyayibona lento ukuthi ibuhlungu lento emvelelela esifubeni umelusi lo ahlatshwa edumbangwanya uma sithola kwamdlela imali ethokoza yazi abuhlungu ihliziyo yami ngosisi bakwethu mina konje wayesemncane ngiyakumatshela nje lokho kushisa nje lokho kushisa jaza ngathi umuntu esekhaliswa yilanga how much more yena lento akayizwayo umntana womuntu engathi ngasizakala sengathi ngasizakala yabona bokugcaba nje hayi ngeke lazalwane ngiyabonga no lento ayiyeki indawo yebhedlela nokuthi akafune abantu abaspiritual abanesiphiwo ngokomoya bezoyiqeda amandla beyikhiphi khona lapho kusale nje ikhaya kuphela ayiyilwe ngaleyo ndlela ngoba kodwa abantu babeganga nje abadala umlilo nobumnyama utho niyaqiniswa ngibonga tjati abantu abahambe beyokushemba unyazi lwezulu izobasiza baningi abantu asebesizakele akade behamba inyanga bemosha izimali egcineni bathola ukukhululeka ngibonga uDuvu lungisenevaneva ngokubona kwami ngazithi udadewethu bangashintsha indawo yokuhlala avela asuke lapha noma inkinga engathi isisegcekeni ekhaya
ngibheka futhi nendlela yabo i-system of understanding yamakuya ukuthi kunokuthi baqhele kulezi zinto zeyinyanga la besondela kakhulu yize bebona ukuthi ayibasebenzeli kodwa nje hayi ake beshintshe indawo yokuhlala. Ngibonge msakazi Ncanane. Leso simo nakuba kuyisimo-ke umuntu angasibonile iy'nyanga ey'njalo bezikhona. Mina ngikhule ngumntwana obehlushwa isipoliana ubaba behlale ngihambisa nje phansi phezulu ngike ngaficana mina nenyanga eyayicabanga ummesi bekwenzeka impela uficane nenyanga eyicabanga ummesi. So iy'nyanga nje mangabe ikhona ey'kwaziyo ukucabanga ummesi zokusiza kuleso simo esoliphawula lolo daba ngoba thina size saphawula lokho zini ngoba mhlampe umuntu angathi hayi niphuthuma ngoba ngifuna umsebenzi kodwa khona kuyinto ebiyenzeka. Cabanga ukuthi usisi bayadinga kodwa ukuthi-ke bathole umuntu ozohlala phansi nabo ayilande emuva laphaya emuva ayilande emuva ahlale nje phansi nabo ukuthi ukuze baze baqale okwakwenzeka babebona ukuthi ngoba ngeke mhlambe Alright, umsakazo Khoza FM uhlelo woza nabangani bakho. Kuselela imizuzwe 13 ngaphambi kwehora ke lesithupha. Ukhona ubaba Tembe la omela point yabo ukusikhuluma naye njengamanje. Ngwana sasawubona? Yebo baba Tata njani baba? Siyaphila njani? Siyaphila mkhulu. Siyaphila nathi ngwana. Hey, nanzi inzuka yike lapha inkanankana unkatha yenkangalo uqobolwayo. Ngempela kumiswa kanjani mangabe kunjena? Baba Tata ngiyibona ngoba ngimbona nje udadewethu la. Isifubeni sakhe nasemahlombe indlela ashe ngayo khona ke lokhu ekulapheni kukhona okuhle nokubi manje nje usisi sorry sisi isime ngisibona kuwe kodwa sizodlula akuzukuhlala kunje kuzophela tjata ikhona indlela baba yokunqanda ikhona indlela njengoba ichaza lento ukuthi njena angacatshiwe ukwenza njengezinye izinto ngoba manje abanye abantu bakholelwa ukujatshena abanye bakholelwa manje ke kufuna ukuthi lona ongakholelwa ngokugcatshwa angagcatshwa. So ikhona indlela ukuthi ungamsiza baba? Ayi ngeke ngizirecommend mina kodwa nje umuntu akazisho ukuthi mina ngegagu ngiyakwazi ukusina ngiyakwazi ukuhlala kodwa ikhona indlela angasizakala ngayo ukuze kwehlele isimo aphezulu kwaso. Njengoba lapho indabuko uzwa kwabhekana nesimo esithi asifane nalesi phambili yebo baba wasinqoba sehla ngabe ngempela ihamba nabo nayo imoya emibi lento njengoba echaza usisi kusho ukuthi usisi njengoba echaza ukuthi wayegcatshwe emncane kusho ukuthi ubaba ewayithaka izinto kunento errong wayifakayo phakathi ekade kungafanele ingene kuye kusho ukuthi idaba zange sezimukele lento kungena kwayo ngoba lento injengesipokwe manje kuye lo sisi njengoba ngendlela ngumse echaza ngayo ukuthi uma kunama light ekhanya kuvele kushise kakhulu noma uyambatha kuyashisa manje lento senjengesipokwe kuye ngoba seyiphila kuye emzimbeni sefuna ukubulawa ethenwe amandla ayo ingaphili kuye nje kuba ephila kanje yehle ngoba lo baba kusho ukuthi kunezilwane ezirong ngalesikhathi ebagcaba noma abethela umuzi ewazifakayo emzimbeni walabo abantu basekhaya kusho ukuthi ngenxa yesimo kade besibona ukuthi sihamba kanjani kanti ke usisi kwakungadingi ukuthi ayifake lento ngoba kwakungafanele ngoba ngathola ukuhlupha yena nje nabanye abakwabo kusazobahlupha madoda kusazobahlupha yini lenza ukuthi mhlambe kubhibhe kanje ngoba nangu uyachaza ukuthi namanje kuyahlala kube kuphume ngisho amathumba kwesisikhathi kuyo lento ikhishwa yilento ngoba ngelento sevele yamila ngaphakathi ukumila kwayo lento njengoba abanye babaprofeti kanje bamtshela ukuthi lento ixutshe nezilwane ukumila kwalento ixutshe nezilwane kwabe sokuphenduka isipoko esesiphila kuye ngaphakathi emzimbeni esizwa noma yini mhlasimbe kungasho ukuthi namhlanje kodwa ngimvezela ukuthi kusasa ngivezela lokho uyabona nje sokuuye yena kungenza ukuthi isipoko impela ngoba naku kuthule nje lapha njengoba kukhona thina nje sogesi uyakhanya kodwa sisaba thina lezi sipoko nje manje ngoba sokuzwile ukuthi la kwasuka manje uma sephuma futhi egedini kube yakuphindele kuye uqhubeke nendima yakho kodwa kudinga ubulawa khona tjata bakithi manje le iyakugcatshwa ngommese oshisayo ukhishwe emlileni apha amareza baba kati yini le mthimlo lokufuna ukuthi uzigcatshwe umuntu abengwe ngemmese ukusebenza ngabantu akufani umese nje ngeke ugcabe ngamuntu khona abagcaba ngommese khona abagcaba ngamabhodlela angidwabo
kunemithambo engaphazamiseka umuntu momgcabile ngomese noma ngebhodlela kodwa amarezi akhona ngoba umuntu umedzathi akahejula nje umgcabe isisonto usukethintwa nje ukuthi kwazi kuvule kangena umuntu lensizi kuze kufe lento ebafunife kodwa khona kwenza kurong kakhulu hawu kwenza kurong ufaka emlilweni umeza hayi nothi uloliwe yake ngabe ngiyezwa ke ukufaka emlilweni tshata umgcaba kanjani umuntu kumnyama la endlini uzobona kanjani ukuthi ingakanani lento yenzayo kuyena ubeke estofini ukuthi okubuhlungu kakhulu engikuzelelo sisi lo baba sowafa ngoba kungcono ukuthiwa akafanga bakithi bekuzohanjwa kuye ukuthi yini lento ayifaka kulo akachaze chaze yena uyikhiphe thina sesolwa impi njengolwazi lwethu lokuthi uma kanje ufuna uhlanganise ini nani kuze kuphumeni kuze khona ukusizakala ake nizame baba ukwenza izaba bakithi ake nizame impela ngizovolontiya ngayo mina ngiyacela babuThemba ake nizame ngane kwethu siyethemba ukhona umkhwanazi sesithemba wena mfethu usuyodeke usihlole isimo ubheka ukuthi kuhamba kanjani mhlawumbe ubuye usazi nathi ngokuhamba isikhathi uma ngabe sesizakele ngoba uyasho lapho ngwanaso ukuthi uzozama ukuthi enze izaba zokuthi asizakale udadewethu ikhona ke sikwenza abathweleni sihlalele sikusebenzela ukuthi sisize abantu ukuthi baveze inkinga zabo bese ke sicela usize njengoba sikwenza nje ukhozi usihlelele ukhozi nabalali bokhozi ke bavele basize nje ubaba ungwana sethi ngizomsiza sinethemba lokuthi nokuthi uzihamba phambili akwazi usisusa sizakala thina sazi insimbi ishiswa uma umuntu uma kubekuphawe inkomeni bakwethu efuyweni le yokushisa insimbi kuzobengwa umuntu uyake yakuphi bakwethu asibonga nje tjatha ngoba lesi sipoke sakhe siyasesaba nje njengoba sila bese singene vele siyathandaza thina galofu ngeke silunge la eceleni kwami ngiyabo so siyokubeka ekhaya sisi sikushiye nje ukuthi uNkulunkulu abe nawe usinde lento ekuphethe iphuma ihambe uphile ngoba wafa uzophila hayi nami ngiphethe kabi ngihleli kahle lento lo baba kasekho lokho ufuna ngachaza impela uyazi hayi no kulungile siyabonga ngwanasi siyabonga kakhulu baba siyabonga kakhulu mhlawumbe abantu bangaxhuma kanjani wena ikhona indlela noma siya kanjani ikhona kodwa manje angifuni kube ngathi ngiyakhankasa all right kulungile babuThemba ngoba ngathi manje sengiyakhankasa yabo kanti manje usuthi izulu ngibukeni ayisho njalo ugogo sobayitholela nabo ngendlela yayo inombolo ngoba bayifuna bangahluphi ke mina tjatha ngibike kubabuThembe ningezi kumina kathothi nifuna inamba kababuThembe elibazothi ibuku nami ngihlala nayo studio siyabonga babuThembe siyabonga siyabonga kakhulu sisi nangesibindi nje ukuthi usukume udouble sukumele kanje siyabonga uzosizakala uyazi all right mntu siyabonga mfethu abantu bathola kanjani siyabonga ke unyaka uqale ngobe siyabonga nje sinayo inamba yethu yocingo eyodwa ayikho enye ningadlali igebengu inamba yethu ithi 0677893082 sikhona ku Facebook sikhona ku YouTube sikhona ku TikTok